namhlanje ngiphelele ubugagu bokuthi ngingayikhuluma kanjani kuzifinyelele kuzinga lomlaleli eyilalele. Ngizokhuluma ngohlobo labantu oluthu, abantu abashintsha abantu bese bebagxeka uma sebeyilento ababenze baba yiyo. Bese ngikhuluma ngabantu abashintshwa abantu bese isibhongo besikhiphela kwabanye abantu. Angiphinde again, lento oyenza kwisithando sakho nalento oyenza komunye umuntu uze wazi ukuthi uyatshala, one day kuyomila wena, kumile ubuwena. Mina nje ngokwami makushayeka i-relationship yami ngabo 2010 ngingena kuKhozi FM, nami nekhanda elikhulu ngangimile ngixeka umuntu engangihleli naye ngithi angikholwa ukuthi uyena lo senje, uyena lo njani, uyena lo nje. Kodwa ngibalekela iqiniso ukuthi mina engangimhlupha, imina engangenza zonke izinto, yazi yashintsha ingane yabantu. Singalibalekela iqiniso lokuthi kunabantu besilisa abahlukumeza abantu besifazane. Uhleli nomuntu umthole yimvu, umthole ethule, ngoba akekho umuntu oyimvu emhlabeni, akekho umuntu othule emhlabeni. Uyithola ingane yabantu ilungile, ulokuyihlukumeza, ulokudlala ngayo. Kanti lento oyenzayo wazi ukuthi uyatshala iyimbewu. Ungakhohlwa ke yonke into esiyenza kumuntu ifana nembewu. Imbewu ijikela incane bemayibuya back izobuyisa inkulu. Umbona umuntu usenolaka, umbona umuntu akasalawuleki, uza umuntu ethi angikholwa ukuthi unonhlanhla lo. Hey, ngikhumbula lo nonhlanhla wayethule, lo nonhlanhla wayilungile, kanti sibalekela iqiniso ukuthi wena owamshintsha waba nje. Kunamadoda ayelungile ethembekile, abantu besifazane bahlala ngawo ngoba lento ivice versa. Wayilungile umlisa wabantu, wena ulokudlala ngaye, ulokwenza yonke into. La ashintsha khona wawusumi ngephutha lakhe ukuthi angikholwa ukuthi uyena lo wayilunge kanje, kanti wena kunezinto uzenza uyitshala kuyena. Mlalelo Khosi FM bese sikhuluma ukuthi kukhona nabanyeke omunye azayithakazela ayibongele asakhali isibibithwane athi mina nganginje, ngangilunge kabi, ngashintshwa osibanibani, ngangave ngingelosi wangishintsha uba. Ngizothi ngiyasaba uma ngabe uzoshintshwa abantu ngoba uba usathane kwabanye abantu, and mawushintshwa abantu isibhongo usikhiphela kwabanye abantu. Mlalelo Khosi FM ngenxa yesikhathi bengikade nje ngikulayini waseXhopo eSouth Coast, ngiye emzini wakaZuke la kunomama wakhona obebulawe ngesihluku, edutshulwe ngesihluku, siyoduduza umndeni, siyoduduza umphakathi. Angikholwa into engiyibone lapha masehla sihlangatshezwa insizwa yakaMsholozi. Lensizwa yibone emehlweni masehla ngemoto isikhombisa indlela, iyasilida kuyo yonke into. Ngiyambuza Msholozi, iqiniso ukuthi awubone emehlweni? Uthi hayi, ekuzaleni kwami angibone emehlweni, usinikeza indlela yonke into, direction yonke into. Uma uMsholozi ngisakhexile nginjalo ungikhombisa umuzi wakhe, material uyilande komhlanga Bhalito, unomuzi isithabathaba. uMsholozi uneyisebenza engaphansi kwakhe ezinama degree nama masters. Ngithi ke Msholozi ungathini uNkulunkulu nje amala kuvula amehlo ubone? Uthi we angifuni ukubona. Ngithi yini ungafuni ukubona? Uthi zonto hleze ngifane nani. Mlalelo Khosi FM ngenxa yesikhathi uMsholozi kunento engiyifundile kuyena. Uphumelele mawubheka ibank account yakhe ibalance, ungathathi inamba ze-airtime. Wena unamehlo uyabona ibalance yakho, ungathi house number. Ukuba wena wawuMsholozi ngabe ugxeka uNkulunkulu, ugxeka imvelo ukuthi uNkulunkulu wangidalelani ngaba nje. Kodwa uMsholozi yonke into ayibambile ukuthi imvelo isingenzile ngangabona, uNkulunkulu wangenza ngangabona. uMsholozi uyaprogressa. Wena ngokugilwa yindoda usushintshile wanje, ngokugilwa abantu besifazane usushintshile, wadinelwa abantu, wazwa usathane kwabanye abantu, wanenhliziyo embi, ngokulahlekelwa umsebenzi, ngokutshontshelwa izinto. Mlalelo Khosi FM ngenxa yesikhathi ke esesiphelile sizothi namhlanje ntambama bonke abantu abashayekile